ngebandla lenkosi masiguqe sithandaza. Amen. Senkulu yasebuhleni bamaNazaretha. Bantwana abahle basezulwini. Ngibingelela isihlalo esikhulu kunezihlalo zonke ikhona emhlabeni. Sonyazi lwezulu. Ngibingelele amakhosi asendlunkulu. Amakhosi okuyiwona esikhonze ngaphansi kwawo. Asiholayo. Amen. Ngibingelele kubafundisi bonyazi lwezulu. Bavangeli bonyazi lwezulu. Abashumayeli nabakhokheli bonyazi lwezulu. Ngihamenta yonke engcwele ngegama lonyazi lwezulu. Amen. Bantwana abahle basezulwini, nginovalo, ngumuntu nje onovalo. Angazi noma kwenza ngoba iminyaka isithi uthanda ukukhula. Kuyaye kwenzeka izinto ezingajwayelekile empilweni yomuntu. Bengingenalo uvalo kodwa manje sengihlala nginovalo nje ngingazi ukuthi kwenze njani. Kodwa ke ngiyabonga ngoba sekufike lesi sikhathi ebengilokhu ngisilindile bantwana bakaNkulunkulu. Umvangeli umdlulu ufikile wakhuluma lento kimi. Ungishiye ngimile la kade eyikhuluma le ndaba ukuthi ubaba uyangithuma. Ngiyaqala nokuthi ngiguqe njengoba ngiguqile phambi konyazi lwezulu. Naku enkosini uThingo no nenyanga angakaze ngiguqe nje. Angakaze ngiguqe. Ngicina nje emathempelini nakhona kusukela ukhona lolu livalo. Kuyedlulela ke uma sila ngicela uNkulunkulu angikhumbule angephi ucela oluvalo. Kodwa hayi lonke. Alusalo lunye. Angiphele sibindi kodwa singabe siningi naso sibindi. Ukuze ngikwazi ukubhekana nomsebenzi uNkulunkulu asuke engithuma wona. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga inkosi unyazi lwembethe uThingo. Kwakhona into engihlupha emotweni. Hlupha lento kakhulu. Uma ngena nje emotweni yasemsebenzini ngivele ngilala. Hawu imoto nansi imoto bakhuza abantu ngimisa imoto seyiphumile iyaphuma emgaqweni ngiyoshayisa izinto. Kabuya ngeza inkosi baba kunobuthongo obungihluphayo. Mangena nje emotweni yasemsebenzini uvele bufike. Emini ngithi mina emini baba. Ebusuku ngijwayele ukuyisebenzisa. Isebenzisa emini. Uthi manje lo buthongo ubenze nje buphele nyawo usafuna uba nobuthi cha baba sale. Abube khona ubuthongo obujwayelekile kodwa kuphume lobu obungobokufakelwa. Bantwana abahle basezulwini ukhulume kakhulu umshumayeli ekseni ekhuluma ngendaba yomzomusha. LiJerusalem Elisha. Udida kwathina ebesila wakhiwa. Uyasidida lo muzi. Ngendlela omuhle ngayo nangendlela owakhiwe ngayo. Abanye kade behlala khona la ngaphakathi. Nami ngeke ngahlala. Kulalo kuvuka kusetshenzwe. Kodwa engikubukile mina ngokwami ukucabanga. Ngike ngasebenza endaweni njengalezi ezizokwakha einkontrakini. Ngathi mangibuka kudwetshwa istage ngathi mina hayi okusho ukuthi mhlambe ngiyoba lapha eminyakeni emihlanu. Ngoba lo muzi siuqale ngo-October phambi konyaka ophelile. Imasi yoqeda unyaka wesibili ngo-October lo. Akwakapheli unyaka wesibili asikakafike egcineni. Kodwa lo muzi usunje ngoba unje. Ngicela umunye angifundele la encwadini. Encwadini Isambulo 21 evesini lokuqala. Esavula leli Bhayibheli ngiyacela nabo ukungqongqoza esulwini.
ngamukelwe sebenze umsebenzi ngamukeliwe nesihlabelelo sika 186 angizikusiqeda ngizohlabelela nje lokho lapho uNkulunkulu ethanda khona angimise Hlabelelo sika 186 Akubajazwa bajazwa okukhulu angaka akubajazwa azwake okukhulu Mayikhethe inkosi enkulu yasebuhlini bamaNazaretha. Bengicela incwadi la. Iyodwa nje incwadi engizakuyifunda. Bantwana bakaNkulunkulu ningi imisebenzi khona. Ukubabaza nje into eyenzekayo. Lapho singabantwana singazi singaboni. Sibone ngamehlo ubuntwana ukuthi umuzi kababa uyothatha iminyaka emihlanu ngoba sibuka ubukhulu bestairs bona sahlala ngempela sahlala lapha kwi-foundation kwangasukile abasheshe besole base besole ukuthi hayibo akuphunywa ngani lapho emgodini kanti kuyasetshenzwa kwathi mase kuphunywa kwaqale kwakhanya. Ngizocela ungifundele le ncwadi Isambulo 21 qale verse. Ngabona izulu elisha nomhlaba omusha. Ithi ke incwadi ngabona izulu elisha nomhlaba omusha. Ngokuba izulu lokuqala nomhlaba wokuqala wabe udlulile. Ithi ke ngokuba umhlaba wokuqala umhlaba wokuqala wabe sewudlulile. Akusekho nolwandle. Akusekho nolwandle. Ngabona umuzi ongcwele. Ngabona umuzi ongcwele. iJerusalema elisha. iJerusalema elisha nalo bantwana bakaNkulunkulu phambi kwethu. Wehla ezulwini kuThixo. Wehla ezulwini kuThixo. Ulungisiwe njengomakoti ehlobele indoda yakhe. Ulungisiwe njengomakoti ehlobele indoda yakhe.
ngezwa izwi elikhulu livela ezulwini lithi ngezwa izwi elikhulu livela ezulwini lithi bheka uthente kaThixo ukhona kubantu ithi bheka uthente kaThixo ukhona kubantu uyakuhlala nabo uyakuhlala nabo babe abantu bakhe yena uThixo abe nabo abe uThixo wabo ukunjani phambi kwethu bantwana bakaNkulunkulu amen singesaba nje ngoba ubugwala lobu bukhona bunendawo yabo siphelele thina amen siphelele eNazaretha khona abafunayo thina sifuni siphelele uhlula thina kuphela ukuthi sibambelele kuNkulunkulu sibambelele ezwini lakhe ngoba ulibekile izwi lakhe limila liguquki liqondile njalo libheke phezulu thina sizungezayo sizama ukukhuphuka bese sibanjwa kwasemhlabeni bese siqala sithi sifuna akekho uNkulunkulu esinayo sinenhlanhla sizwe simnyama ukuba sibe noNkulunkulu lokhu uma ufunda eBhayibhelini into eyenzeka ndulo kwezinye izizwe ngaphesheya kolwandle namhlanje iphakathi kwethu thina sikhomba ngaphesheya kolwandle ufikile uNkulunkulu phakathi kwethu ocelayo la makuvuma bakini ungathi ushembe khona into ayigodlayo akagodli lutho kodwa ushembe uya kubantu bakini abalele abuze ukuthi nangu umntwana wenu uyacela ukuthi nokuthi ngimnike na bathi cha uma uke wamnika lokho usumnika impilo ngeke aphinda senzele lutho bese sithitheka sabe sifuna uNkulunkulu babezizwe sinaye siphelele lencwadi yehle ezulwini lesitabelelo senza kuphombela nangehleli phambi kwethu amen amakhosazane wayewabiza ezoloba lencwadi eqhamuke ezulwini azange futhi ikhishwe kulolu limo ifake kolwethu cha yasuka ezulwini yeza la emhlabeni manje sifunane safuna ifa kodwa siliphethe ngezandla siphelele thina njengoba usikhuluma ngalo muzi nje qiniso ngempela iminyaka emihlanu eminyakeni eyisithupha sikhuluma ngale yodwa kodwa ngoba sinoNkulunkulu njalo masiza la siyathandaza siyacela uNkulunkulu kusamisa konke kwasemakhaya ngiyakhumbula indodana yami ngiyakha indlu ewu2 ngithi ungakha kanjani kanye noShembe ikhona isukile eThekwini yesala la ifuna ukuzobona ukuthi ngempela kwenzekani ngoba yena bengekho emsebenzini kodwa wanikela ngesitini sakhe wanikela ngamatshe wanikela ngosimende amasaka aye 40 wanikela ngakho konke amalentezi wanikela nje ngezinto zakhe zonke ngoba ngithi mina ngeke sikwazi ukuthi sakhe uNkulunkulu umzi wakhe ungaphelile hayi singakhala ngoba sithanda ukukhala kumnandi ukukhala siteteme kodwa siphelele thina okumele sicele indlela ukuthi uma sesiliphethe ngezandla ifa siyolidla kanjani ngeke siphi imali ngeke sihola sinike imali ikivuthiwe ngisho ingane encane iyayibona imali le ayivumi ukuyidedela mawudetha la ingane ayifuni ngoba imali ivuthiwe uma uyithatha imali uthola into oyifunayo ngaso leso sikhathi ayidingi ukuthi ungaze kube khona okwenzayo ngayiphekwa ayenziwa lutho uthatha imali uthatha into oyifunayo ibe ngeyakho asizukuthola yona kodwa sithola lesi sibusiso uShembe abona ngoba uyasazi njengoba sila usazi sonke ma uya kuShembe usuka la uye enkosini yamaNazaretha baba ngisocela ukukhumbula imndeni yakithi nasekhaya bomama kunalenkinga awushonga ukuthi ukwabani na ungakwabani kodwa uShembe uthi ubona leyo nto obuyicela ibiqala inyakaza ngoba uthinta umuntu wasidala siumsebenzi wezandla zakhe singayihlubukela nje masithanda ukuhlubuka kodwa kuthiwa mawuhlubuka kuleli khaya hamba uye lapha engonweni lapho sibeka khona itshe
Fika uthatha utshani owabusuphula, uthathe lo butshani, ubuyisele lapha emva lapho wabusuphula khona. Uthathe netshe walibeka ekhanda, uyolibeka la walithatha khona. Bese uyahlubuka-ke kuleli khaya. Ngoba uNkulunkulu ufuna ukusikhombisa ukuthi thina njengoba sila siphelele. MaNazaretha kabili ibhamu ngidutshulwa ngazo kodwa singaphumi intambo phakathi. Ukabili. Uyadubula la ngisemotweni, uyadonsa kunento ayidonsayo ngalomunwe. Kodwa isibhamu asiqhumi. Ngididekile noma ngisithatha imoto ngibale ngoba mina bahamba ngeenyawo. Ngadideka manje ngisaba lesi sibhamu kanti uShembe usibambile. Kwaze kwagijima omunye wajikela ngale kwemoto, iveni lemoto, washaya iwindi ngesicathulo, kwayimanga banika ukhiye, bayithatha leyo moto angiphindanga ngayithola. Banikwa yimi. uShembe sengivikele. Siphelele MaNazaretha. Abaguli laba bantu. Abangakho ukuthi laba bantu ngabe bayagula. Babona into engekho. Hayi abakwazi ukugula, bangagula abantu ababili abathathu. Badideke ngokwengqondo. Kodwa iningi liyabona. Pho singanqaba kanjani Shembe mayisithuma? Shembe nesihongo sasukuthi ma umuntu fanele ayesihogweni ashona khona. Unezulu umuntu la kufanele ayikhona. Shembe kukhona konke kuphelele. Futhi uShembe mayekuthandile uyakuthethelela izono zakho zenzileyo. Shembe mayethanda uyakukhipha ejele ubushiwe. Akhiphe sebekugwebile. Sewulindele wena uyodonsa isigwebo sakho. Mabe kuyintambo uyinta nje akhiphe uShembe. Khona la emaphepheni kudideka izinto khona la emaphepheni kuthiwa lo muntu waboshwa ngephutha. Akanaca. Balibuke bonke leli cala balibuke kuthiwa akakhishwe masinya. Angaze ahlawulise uhulumeni imali enkulu ukuthi uboshelwe amahala. Kanti cha uShembe yonke le yanto ekhona ingeyakhe. Awutsheli nje masikhuluma sihleba sisobabili ukuthi umuntu udilika imayini ephakathi avaleleke ahlala inyanga eziyisithupha ehleli la ngaphansi engadli lutho lo muntu kodwa egadwe uShembe. Shembe uyamupha isinkwa sasezulwini azosidla sibalelwe insuku asidle lo muntu yothi masiphela afike uShembe. Kuze kube kufika isikhathi sokuthi lo mgodi manje ngoba kunezinto ezivaleleke phakathi uyavulwa. Mawuvula uyatholakala umuntu khona. Ufakaza yena iqobo lwakhe. Angeke uye phesheya kwilwandle nomgibelo uhambe ibanga elide uyofuna leyo ikhona khona la sikhona. Wakibela itekisi mhlambi ibe ufike khona. Amen. Pho kungani singemlaleli uShembe ngoba elungile. Kodwa ke ngiyangizwa obaba abadala bafundisa ubaba maye banikeza umsebenzi ukuthi abasebenze. Bethi kunendawo lapho uShembe ungeke umphendule khona. Wasikhobo sikhalemini. Bathi le ndawo le ukhuluma izwi lakhe kuphela. Kwanceda umhlophe. Kwasikhova sikhala yimi njengoba esho umfundisi. Sididwe yini? Ama-chips la esiwadlayo la. Noma sididwe inyama. Letho swaya. Noma sididwa imali. Ikhona imali ekhaya. Uma ubheka imoto ehamba laba bantu amaNazaretha. uShembe wonke lo. Imoto kaShembe. Wayethembisa ngazo. Wathatha umhlabathi wawuthatha uthi. Wathatha umhlabathi wawuphakamisa wathi ubona into, ubona imoto, ubona konke nje okuhle amabhizinisi abantu. Kunjani namhlanje kumaNazaretha? Abanumzane bala kuleli bandla abantwana abayingcwele. Phela uphi umnumzane uganwe unkosikazi wayedwa. Kethiwa ume kancane unoma izwi lakho lezwakala ukuthi uthini. Kodwa uthi awubake kancane. Akhulume ontombela ngoba omfundisi untombela baganiwe. Kubalo ukuthi mangaka amakhosikazi. Lena ngisukume nje nginonkosikazi yedwa. Ngisukume mina ngikhulume. Noma ngabe
kuyazwakala lokho kwathi hayi akulona igama lakhe igama ufanele likhulunywe indoda kunempunga kuleli bandla zamadoda amadala ezingekho ohamba enkozweni eziningi ohamba endaweni zabantu uthola ukuthi azisekho akanoma mhlambe bayagunda bakususe konke bakhona bakususa konke kodwa uShembuthi cha asingasusi nalunye singagundi singazungezi nala emaceleni senze kube kuhle cha silunge sinje ifa likaShembe bantwana bami nali yangaphesheya ifa likaShembe okumele ligadwe lingathathwa ngabantu abangafanele ngoba lezi ingane lezi uyathola ukuthi iyapheka ngesabatha kanti la iphuma khona ngesabatha kuyaziwa ukuthi kunqamuka nini isikhathi sokupheka kubasa umlilo kodwa into ebuhlungu lento ila kuleli Bhayibheli esilifunda sonke ukuthi asingabasi ngisho umlilo ezindlini zethu ngosuku lwesabatha ukhona la kulo leli Bhayibheli ulifunda kanjani wena ungakwenzi lokho incwadi kaJohane 14 verse 15 ulaye nje wodwa mncane ulaye nje wodwa mncane ukuthi uma ngithanda gcinana imiyalo yami lona ihwanqa likaMaria ngabe siyalithanda yini uma singaligcini isabatha lona lelo thando lokuxhumana kanjani ungajabula yini ingane yakho uyithuma esitolo ingayi hamba wenza into ethize ingayenzi ungakujabulela funde baba masuyithole John 14 verse lika 15 uma ningithanda gcinani imiyalo yami ngiyabonga baba usho njalo uyazi bezulu ma simthanda sigcine imiyalo yakhe amen uma nje sikuthanda unyazi asigcine imiyalo ayibekayo phambi kwethu ngoba yena uyazi la siyakhona uyazi futhi la siphuma khona wazi ngisho emzimbeni wakho ukuthi into ethile wayifaka iyohamba isikhathi esingaka bese uyema uyakwazi uShembe dokotela nabanini abasebenza impilo zabantu angeke akushele ukuthi uhamba nini akazi futhi umphefumulo ngeke akwazi ukwelapha uShembe lapha ngisho umphefumulo womuntu akabonga uNkulunkulu akelaphi inyama kuphela kodwa nomphefumulo ungowakhe manje uhlalelini usizane yini wena uhlale kusizana bantwana bakaNkulunkulu ubaba ongizalayo kufanele kube isingeniso sendaba ubaba owangizalayo ngiyathanda ukukhuluma lokhu ngoba kwahamba ngemncane kwakuvuleleke inkebenkebe yengozi ekhaya ubaba ugibela ibhasikili suka eGlenco uyehla uze ekhaya sasakhe lapha asebusi sisemaplazini baba usebenza kwaloliwe eGlenco ukuthi ke mabe phuma emsebenzini kungolesihlanu bavaye nabangani bakhe bavaye lapha amadoda ayahlangane khona abangumsindo omkhulu bayenze lokho abakwenzayo mayephuma gibela ibhayisikili ibheke phansi le ndawo phansi kunebridge eliwela imoto eyodwa leza naye engabe laselikhumuka isheni leza naye ibhayisikili batholana phezulu nemoto waphangalala wadlula emhlabeni ngangimncanyana impela 1959 abangelamaya bamazi mina ngiyamazi kwafika umbiko fika lensizwa yakunene babesebenza naye kwaloliwe uma ifika lensizwa yakunene ifika ijabhile kuba ibhayisikili layo izobika ukuthi ubaba asobuye simbona ngabe zimhlungu akuphelanga isikhathi esingakanani abengaqondile ukukhuluma ngendaba yakithi ngikhuluma ngendaba kaShembe akuphelanga isikhathi lokhu kufa kuyagijima ufuna mina
ngangaboni mina ngangazi ukuthi kufuna mina umfowethu engimela mayo uJabulani sebusika esikoleni bavalile nazi imbongolo bayayigibela ngikhuluma nazi intaba ngemva kwethu empisini lapha imbayimbayi ngalapha bese kuba yimpisi amaplaza belungu lapha sasakhe khona ayike bahambe bayogibela imbongolo kuwo lo mfula ibusi le mayegibela imbongolo esencane mncane naye besimuyisa eduze kwalomfula uma isimuyisile besibuyisa umgcoba ngenyawo zangaphambili ngoba le mbongolo yamgcoba la kwavale ukuchama wathathwa amasinyane wasiwe eDandi bamthatha bamseMaritzburg amasonto amabili wadlula emhlabeni kwayimina olandelayo shembe wayazi ukuthi ngiyobe ngikhona ngomhla ka1 uSeptember 2017 namhlanje mshembe wayazi ukuthi ngizoba khona bese ngiyikhuluma le ndaba ngiyacela uNkulunkulu amkhumbule ubaba lapha ekhona ngoba kungenzeka ukuthi wayeshayile lokhu kwasemhlabeni amadoda njalo athamane ukuphakamisa mayethendawo kwayimina ke manje olandelayo ufika abakwazwane obaba bafika lapha ekhaya nakhona yenziwe lento ephuzo obaba kodwa kukhona la bezohamba ngamahashi bekhona adlala eceleni kwakwamchunu thiwa siwathathela amahashi siyawabophela nomfana wakhona sibancanyana maswathatha swafaka intambo zakhona sigibele kuwo yashalizwa nokuthi toilet siwafake endleleni agijima phambili leligitshelwe yimi manje ngifuna siyojika ngoba kumnandi lokugijima kwalo ngithi siyojika phambili siqhamuka ngemuva komuzi kanti hashi siyajika la manje hashi yaphuma lapha sikele nginyathele onyaweni la esithweni somlenze lo wesandla sokunxele wagoba kanje umlenze wagijima lo wabuyela ekhaya baphuma labo baba bagawula inswazanyana bayigawula lezi inswazi bakubopha bakuhlanganisa kwaba yona nto eyangiphilisayo waqonda umlenze ngahlala kodwa inyanga ezintathu ngiyahamba namanje ukhona namanje ngiyahamba 16 ngiye 17 manje ngiyaphila kuthe usabhekwe lokho ngoba lengozi ekhaya ubaba ushonile nje udlulile emhlabeni kwashona indodana yakhe babe sembethe inzilo yalo owahamba kuqala ubaba kwawumfowethu sekufuneka mina manje la ushembe wanqaba nami amen uma ufika umkhulu walapha engakwaShapshap iplaza ekhonze kulo uyafika nekalishi nembongolo kodwa lezi izinkulu kuthiwa inews le phakathi wehashi kungake hashi kodwa kumbongolo amadlebe mafishane kodwa awangangawe mbongolo lezilwane zinamandla amakhulu azizali mabesha ziyakhiwa nje kuphela zisebenze kodwa ungayisebenzisi overtime mawujwayela ukujika lapha jika khona ngoba uye ngenye indlela ngoba uma uya lapha ifika jika yona yazi ukuthi siyabuya la okungikarishi uyafika kubaba lapha ekhaya uyafika kubakuhle kwangade kusatshiwe wathi nyama ayike maye sehamba useyibophela ngoba uyayikhumula le music idle nayo utshani nayadle lapha manje sesiyahamba ukuthi-ke woza-ke mzukulu siyolanda inews sizoyibophela hambeke mina thola uswazi mina olungaka oluyinduwanyana nje impela eqinile ubaba umkhulu-ke nanguya usachitha amanzi lapha mina ngoba sizozilanda lezi zinto ngifika nalolu swazi ngingena phakathi kwemlenze yangemuva ngiyoshaya amaphakulo alo music ngangena ngoba nje ngimfushanyana ngangena theni ngaphansi ngashaya ezwa kukhona into eduma phezu kwami ukuthi bonakele manje ngizokwenza njani nasi staff
lesihlahla eselomuthi lo kuthiwa isanqawe. Ngena phansi kwawo ngizungeza wona uma laphunyuzi ukhahlela ngalezi nyawo zombili usuka lolu daka olungaphansi kwenselo liyoshaya umkhulu. Ushaya ngiyangisindisa. Nakho ngikhona. Ngikhona. Wakishima umkhulu wabondima ngonini washaya imyuzi ngoba lo myuzi ufuna ukungibulala lo myuzi ufuna ukungigaya ngeenyawo zangaphambili. Washiya nalento enzayo wafike wangilamulela. Ungabuyi uphila hamba gogwa hamba ekhaya. Ungabuyi ungilandele uzongiphesa amacala engakazini. Ingoba uNkulunkulu wayekhona engakini. Bantwana abayingcwele basezulwini kuningi nje ukuvukayo. Ngoba lo mfowethu engimela amayo ngelinye ilanga mase ngene kuloku ukukholwa ngena kuloku ukukholwa mina hawu nakho khulunywa indaba kamfowethu ukuthi dinga ukuthi naye phela akhunjulwe engakakhulunywa wafika kumina ngesibonakaliso. Hawu nangu mfowethu ngimbona ngathi ngihlele endlini yakwagogo ithuna lakhe lilapha nelika baba ancikene lamathuna bese ngiphuma la kwagogo ngiya ngemuva ngiyochitha amanzi uma ngilapha ingane kunengane bangumsindo kakhulu bangumsindo lezi ingane ziyamemezana mina sengigulile nje sengiganiwe futhi senginabantwana nanemoto ikhona nomuzi nje kuhle ekhaya akukho okuyinkinga cha bayamemezana ngithi ngiqhamuka la ngenta kwethuna likamfowethu ngithi hey obani laba bangumsindo bese vele eqonda kimi ngqo ugqoka into enjengalobutshani okhakhe ayibagqoka esikolweni ayifunda kuso uthi uma ngezansi kwami mfushane ngimdemela kunaye kanti ngiyamenana ba sale seqela uthi sabona mfowethu uthi yamfowethu ngithi mina uthi sokhulile uyindoda nomfazi nemoto nengane nakho konke uthi mina selokhu nangishiya la ngingako angikhuli akunalutho shayuvalo nkosiyami ukuthi kanti umfowethu khona kodwa manje usemncane kanti yimo wena mayena kwakuyisexwayiso leso ayengitshela sona obaba bangasichaza ukuthi wayesho ukuthini ukuthi yena usekhulile umina ngikhulile nginomfazi nginey'ngane nginemoto nakho nje konke kodwa yena ilokhu ahlala la ungangoba samshiya la. Ngiyacela uNkulunkulu awukhumbulele uyamndeni wakithi abekho abantu abaningi abakuloku ukukholwa angazi noma uqinisa amakhanda noma kwesaba nami lokho kungembathayo kwesinye isikhathi thela ngiza la ngizongena la ngathi mfundisi wami size ngikhuluma nomfundisi uDladla ngiphi isibusiso ngingawona umsebenzi kaNkulunkulu uthi inkosi ikubusise. Ngiyabonga ke ezulwini ukuthola leli thuba noma bekukuningi kodwa ke isikhathi sesihambile ngicela nami ukwehlela ngezansi inkosi ibusise elizwile. Siyabonga amazwi amnandi lesiphiwe umfundisi wenkosi inkosi izimbusise. Sizovala inkonzo yesabatha lasemini ngesihlabelelo sesikhombisa sicela umshumayeli Zwane wakhona lapha ekhaya sola lesihlabelelo inkosi imbusise. Inkosi ibusise ukuphama abangcwele. Jiwa ngala
abepheza kulelizwe lemazulwini inkosi emasima khahlele ngentshakazane siswenya onqodwane nedangabane igwigwi lasala liyichoma kwingculungubanda zakwehlela amambuka athi inkosi ugada ngentaba ihomisi bakusolohleze isola kwathi phezu kwentaba omhlangano kwasala qhathi ingungunono kwathi phezu kwentaba ihomisi kwasala inyoni kayiphumula xa unqombele kahle ngomthana nongolokodela bongadela ukugiyogiye ngamakhosi kwantabankulu abemnikela usesandleni ogiya inkosi akwangcobe emaqadini akhe yalibona unyazo oluvele ezulwini kwakhe inkosi akazwane emangweni yakhe yalibona unyazo oluvele ezulwini kwakhe inkosi yakwandlovu yalibona unyazo oluvele ezulwini kwakhe yakwabhala emapondweni yalibona unyazo oluvele ezulwini kwakhe inkosi yakwamabasa yakhe yalibona unyazo oluvele ezulwini kwakhe yakaqwaba emthandeni yakhe yalibona unyazo oluvele ezulwini kwakhe yasebathenjini yalibona unyazo oluvele ezulwini Taba zaselenge zisudumo lolonyazi lwasezulwini ebethi mzimusha mncinyana nasemlandweni ehlalweni uhlale ngonyazi kuqobadela ungangantaba zasemhlabeni abasemaphepheni lentatheli bezikuphika betha uyokubusa endlini yothingo kanjani ungunya lwasezulwini zimelele ngobhoko lothingwa zimelela ngolenyanga ezulu ayizivele ibuthise kwabasebuhleni bamaNazaretha abanenhliziyo ezimbi bashonqela nxenye bethushileke kabi nasendleleni yobungcwele guqabadele basakubhala uhubhu kaBhejane emaphepheni iqiniso baligwegwesa bami njengothi lomkhonto iqiniso lokholwa nokukhonza lisonyazi nenkulunkulu wokhokho bethu zibophoza okhokho qaqela ngiguqela ukuyibonga unkosi uMesi yambuswa emkude emdala uyivusa kwelaseSimakade bathi ke good hope bezudumo lonyazi banqabashiya bathi sendaba zimnandi bathi indaba zimnandi ngoba zisebuhleni bamaNazaretha ubuhle bomnyazi busehlalweni abasemhlabeni bekuphika xawula mbube silo samabandla enyokeni wasixhawula savuma kwafakaza umntwana kafihla ingqindo wangafihla bufakazi ethi insosha kabhombela sibona onyazini isilo samabandla simcela uzamxolo samxolo bogqunywa okhakhulu esibasa sendlunkulu okuthenga ngena unyazi wabusa ihlimbitha ewalalisa amaqubula kwasana nezimigo bezulu imbi inkosi uthingo emagcena sebuhleni besebephenduka iyinkolovu bewesheza wethembe mnciphisa amabhida wayinciphisa yangangokhamba lwejiki yangangokhamba lwekopi babethi inkulu ukuthenga ngena udumo lonyazi emabhida bahalalisa abanonyazi enhlizweni akasithumanga ushembe ukuthi asithi unyazi lwasezulwini kwayifikele enhlizweni na ungamkhonza ngenhliziyo yakho unyalo wasezulwini akaphoqe umuntu ukuthi akamlandele sithunyelwe ngokhokho nomkhulu ekumkhonzeni uyakhonzeka sihlala naye uNkulunkulu okhokho bethu iqaqe ibopho zokhokho siyibone sithi sisuka nkunge emehlweni nami ngiphinde ngiyibone leyo nsika eyakulande emazweni akini uNkulunkulu benze nabahlubuka beyibongo zonke izibongo ezahlupha ushembe maziyoguqa ziyoyicela intethelelo ngoba umkhokha nomkhokha uyavala uma ungavali uphinde uvuke nasesibongweni sakini make badelela ushembe bayophinde bavuka bomdelela ushembe ngoba umkhokha akawuvalanga umkhokha yonke ivalwe ezulwini mawufika esibhedlela ufika utshelwe khona ukuthi uzojova ngomjovo onjani awufika usufika nomjovo wakho nabo bonke abalusizi baguqa embengeni mphonsa lisize embengeni abalusizi baguqa bathi guqa badela ungangantaba zasemhlabeni shikilisa shosikila se entabeni zasentaba bazofika qamba intaba zasentaba bazothi kusebhedlela amaNazaretha Bethlehem edume ngonyalo lwasezulwini abasemhlabeni beshona nxenye bathi ubenza kenze lesenze loshintsha isivivane emanqinqeme lomgaqo eyiphusha zasemhlabeni efika esanti ngasho ngasibona izibane esasezulwini nasenkumbulweni ufika ushintsha umuzi wawukhomba emzimusha nabasalufiphe emehleni abakaboni usehleli nje emzimusha bantu basevukeni nithi luvukile unyazi esihlalweni lihleli ngakho ngobungcwele bakho bathi umdilizwe ndonga diliza udilize waphindelela abantu izifisa ukudiliza nkosi yami sebeyophinda abadilize bebona isitezi sasemzimusha bathi bahlale itezi ngokwakho wasezulwini zaqanjwa inyanga ezulu bathi msuku ngesitezi sasengqazivelwa sithi cababa ebuhleni bamaNazaretha nabasebuhleni bazudumo emaqadini bantu basemaqadini kobe niyibonile indumo ezulu nakwalasemnambithi seniyofike niyichome nasebuhleni baphumile abasebuhleni bathi inkosi yakho nkosi yasezulwini ukhulwe ngubhombela isitimela samampondo itholela futhi imbale bevale emasangweni ngoba lalisizwe izwi lombizayo uyakophosa unye ngamanzi othukela kana kuphindela undaba ezehle abazozehle ezajule ezehle emakhosini emthandeni
zaba nemvunge zavungazela zabuya sezihunyazwa iphuzwa ikhafula waphindwa iphuzwa ikhafula kwelasemnambithi ukhafula amakhaza abantu basukuma sebegodole kwelasentaba khafula amakhaza abantu basukuma sebegodole nawe intaba yaselenga ubuzwile ubungcwele bonya lwasezulwini nalo sebathenjini nibuzwile ubungcwele basezulwini niyavuma nithi zonke izizwe Ngicela ningiphelezele ngolesithathu ngiya eMajuba College Matadeni niphathe imvunulo. Niphathe imvunulo inkosi nibusise. Ukuthi ngomsombuluko isidlo senkosi silungiseleleke abantwana basezulwini kuyinhlanhla ukuphiwa isidlo uNkulunkulu asiphe umsebenzi omkhulu kangaka amen.